Awuqali uattackwe inhlupheko, uqale uattackwe yinkinga eyisuke zi within ikhaya lakho or within indlu yakho. Imali ayiqali ifike as hard cash, imali iba semqondweni. Lapho ukhona mfowethu, converta lobuhlakano nabo, converta lengqondo yakho ehlakaniphile ishintshe ikhiqiza imali, ngoba ukuba rich komuntu umqondo ekumele ube rich, nokuba poor komuntu umqondo kumele ube poor. Kuyenzeka umqondo ube rich kodwa bese uhamba nearrogance, bese uhamba nomsindo. Impumelelo nemali ayufuni umsindo. Ngisho ungaba nengqondo enkulu, kodwa makuzoba nearrogance, ungamazi omunye umuntu, makuzoba nomsindo, once kwaba nomsindo, umsindo ufaka inkinga. Mfowethu, ungawina ithenda kusasa ka 200 million, uthi usa celebrate kwi celebration bese uxabana nomkakho, bese uyasuka ushaya umkakho alimale. Once naxabana sekumsindo, ugcina umbeka isandla alimale, noma ugcina umxosha ediniwe. Once walimala, useyahamba emaphoyiseni, usebiza amaphoyisa aseyakubopha. Lo 200 million tender okade usuwutholile sekuzophela ngawo. Uphazamiswe yini wena? Uphazamiswe umsindo. Umsindo uyisitha sempumelelo mfethu. Lapho ukhona umsindo usemsebenzini, emsebenzini la usebenza khona, ungavumi ukuba yilomsebenzi onomsindo emsebenzini, ungavumi ukuba yilomakoti onomsindo emzini, ungafuni ukuba yilobaba onomsindo emndenini wakhe, ngoba umsindo awuhambisani nempumelelo. Umsindo uyayivala impumelelo. Ungaxabana nodadewenu, asuke udadewenu ngaphandle nixabene, atshele bonke abantu imfihlo zenu njengefamily, atshele bonke abantu amandla edlozi lenu ukuthi iliphi ingcwaba elinamandla lekhaya, akhulume kubantu ukuthi hayi, umbone nje yileli ingcwaba, lizwa yena leli ingcwaba leli, bese beyasuka abantu beyokucupha la amandla akho engakhona. Umsindo awuhambisani nempumelelo. Believe me, bonke abantu abangaphumeleli kunomsindo emva kwabo. Bonke abantu enithema bephumelela babuye bashona phansi, bashoniswe umsindo phansi. Angikhathali ukuthi usomabhizinisi obe worth how much, kodwa umsindo uyakususa from la ukhona uzokubeka phansi. Mfowethu, la ukhona wena awukakashoni phansi, kodwa umsindo already usukhona. Mana ngikutshele mfethu, you are paving your way down. Mfethu, umsindo uyakwazi ukukuvimba if uqhamuka kwifamily toxic. Uyakuvimba umsindo ukuthi uze ungaqali nokuqala ukuphakama kodwa uhlakaniphile, uze uyibuze ukuthi ngihlakaniphe ngiqedile, kodwa kwenzakalani? It's because kunomsindo kwi-immediate family yakho. Yilo msindo okugcina abantu bekubopha ngenhliziyo, abanye beze bezama ukwenza something. Yilo msindo uthola ukuthi umuntu uphumelela kanzima empilweni, kanzima, kodwa ufundile, ukwenze konke, kodwa iyahudulwa impilo, inzima. Noma uthi sewuphumelele, kodwa awakayiphathi le mali ethi I'm free, awayiphathi le mali okuthi athi umuntu bethi awungimbone u10000 uvela umtransferele. Awukafiki kulelo zinga lelo, usekuleli zinga lokuthi ithole kodwa phila ngayo, maintain lifestyle leyo ukuthi ayi le ihleli. Uyabona mfethu, uma unganyonyoba ubheke ama bank account abantu ocabanga ukuthi ba right, unyonyobe nje uye kuma bank account abo labo ocabanga ukuthi ba right, ungashawa uvalo, shawa uvalo ukuthi hawu hawu, kanti kunjena. Ngashawa uvalo. Yini inkinga? Umsindo. Kunoma yiphi i-downfall yanoma ubani, ukhona umsindo behind. Kungabe umsindo uthinta your partner, ngabe umsindo uthinta your husband, ngabe umsindo uthinta your wife, ngabe umsindo uthinta your lover, ngabe umsindo uthinta your family, ngabe umsindo uthinta your kids. Iwona msindo ingozi. Ungcono lo msindo womakhelwane, umsindo wehlobo ezikude, umsindo womuntu. Umsindo oyingozi ulo thinta your immediate family. Omunye umsindo oyingozi yilo thinta emsebenzini ngqo la usebenza khona. Ayivumeli leyo msindo leyo, baba, ayivumeli leyo msindo. Omunye umsindo oyingozi yilo thinta ibaby mama, because nihlangene kule ngane. Le ngane iDNA kababa ikhona, DNA kamama ikhona. Manihlangana kule ngane le, ninomsindo nina abazali bayo. Le ngane niyayigulisa. Mayigula izoba ne-stress, and stress so affecta nina mentally and psychologically, nizo-affecteka. Thomeni uKing Bhaka, Thomeni uKing Bhaka. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta uBhaka udakwe yini. Ngingcwele bhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa lukabentshise. Yingaka ngithi, mfethu, kungenzeka ukuthi izinto zakho zinzima ziyaphambili. Before uzofike kuma uzofuna umakhandakhanda oil, ake uqale nawe uthi ukuyibona lento yomsindo, ukuthi la ukhona lo msindo noma awukho, ukuze uthi sewuza kumina, at least usunayo iclue ukuthi sinansi impi esiyoyilwa. Ngenhlanhla ke thina boKing Bhaka sihluleki. Mase sithe siyama nawe ume nathi uma sinezinsebenzo ufike, ngoba ilapho la kubaluleke khona, mfethu. Lapho ukhona unamakhalakanda oil, masinezinsebenzo qinisekisa ukuthi uyafika, ngoba kusuke kuvuselelwa amandla ngokwa kwa spiritual, kuvuselelwa amandla ngokwasemanzini, kuvuselelwa amandla ngokwa kwa level 7. Kubalulekile ukuthi uqinisekise ukuthi uba khona. Akukho la kuthiwa wena uzoba nezingqinamba, uzoba nani. Yonke ingqinamba ikhala la kum. So wena okwakho, uma sihlangene, qinisekisa uya. Uma ungafikanga, sendela uma message usho ukuthi ake ukwazi ukuphumelela. Kodwa normally sihlangana ka4 onyakeni. Wena at least fika noma ikanye noma ikabili, fika noma ikanye noma ikabili. Kufana noma usonta, qinisekisa ukuthi enkonzweni ayiphele inyanga ungayanga. Ngiyakusiza because wena nopastor wakho, upastor use spiritual father. Uma ukhonza lokhonza khona, qinisekisa, mfethu, ukuthi inyanga iphela ungayanga. Angeke mina ngaba ngathi iye enkonzweni every Sunday, ngeke ngikusho lokho. Kodwa ngithi uma kuwukuthi ingilosi yakho uyiguide ngokwesonto and uyawubona umehluko omncanyana, qinisekisa ukuthi ayipheli inyanga ungayanga. Once kwaphela inyanga ungayanga enkonzweni yakho, iyaqala imoya iyaconfuseka lebithi iyakusupport. Kusho mina uKing Bhaka. Bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta uBhaka udakweni, ngoba makuphela inyanga yonke into iyacheckwa. Uyabona into eyingozi lempilweni, uyabona, kakhulukazi inyanga nonyaka, zihloniphe lezo zinto, zihloniphe inyanga nonyaka. Ngiyawabona amasonto, ngiyabona makuphela isonto kungcono, kodwa yabona impilo yomuntu makuphela inyanga noma kuphela unyaka, ukuphela konyaka kudetermine kahle ukuphela kwenyanga, ukuthi makuphela inyanga uphetheni esandleni. Uma makuphela inyanga kukhona okuphethwe esandleni, uma kuphela unyaka, unyaka nawo uzophela ukuphethe okuphethe. Kodwa makuphela inyanga uphethe lutho, angeni lutho, ama chances makuphela unyaka futhi kuzongapheli lutho, shuthi unonyaka owastile, unonyaka owastile. Bathi ngihambile, bathi ngibo, bathi ngizenzile. There is why ngithi lapho ukhona qinisekisa ukuthi enza ngayo yonke indlela ukuthi awukho umsindo okulandelayo. Ma ukulandela ngenkani, asihlale phansi. That is why kinelapha ya kunentaba lapha neziba netshe likamakhandakhanda nedamu, ukuthi lokhu osokuhlulile wena uthi uyakulawula ngendlela yakho, kuyakuhlula. Hayi, siyakwazi ukulawula ngenkani ke manje, inkani ke manje sekusebenza inkani ke lapho. Babonile besinabo lensebenzo yokugcina ukuthi kwathi mase kuyiwa lapha etsheni, itshe lapha entabeni kuneziziba sakhona, sibuke siqonde edamini, babona ukuthi akudlalwa, babotha akudlalwa. And bonke abanomakhanakhanda oil ngizokhuluma nabo egroupini Thursday ebusuku. Egroupini nje Thursday ebusuku nje ngabo 8 ngizokhuluma egroupini ka WhatsApp. Kakhulukazi sobe siqedela lensebenzo esayenza lapha ya etsheni. Nginithanda ukubhubha lapho nikhona. Hey, ngaze, hey, yabona madoda, usuka madoda, hey, ngaze ngayibuka imbudane kwi TV namhlanje. Ngaze ngayibuka imbudane. Uyabona bafowethu, uma kuthiwa khona imbudane yonyaka, yilo yamuntu aka Brown, lo muntu Brown. Futhi abantu abasupportwa yilo yamuntu bezama ukuvula umlomo, kufuneka bangayivumi leyanto. Uma leya muntu ekhuluma on your favor, ungayivumi, ungavumi ukusupportwa leya muntu, ngoba once wavula umlomo, yonke into yakhe ikhukhiwe yonke. And la muntu ufola under labantu ekuthiwa oshaya, uyabona ukuthi oshaya, othintitha, oshaya labaya othe lutho athi kodwa uzokwenzela. Uyabona lo muntu othe ngenalutho, mhlawumbe nimbazi bobantu empilweni, athi ngenalutho kodwa athi uzokwenzela i-birthday party engenalutho yena, bese etshela lo yalo ukuthi wena faka ikhekhe, wena thola ama cold drinks, wena faka imali engaka, wena thola iveni, wena bani bani, bese yafika athi yenziwe yena, kodwa yena ubehambe khona ethi akubona bonke abantu. Uyabazi labantu abanjalo empilweni, athi umuntu, "Hayi, ngizokusethela ukuthi," bese ushaya for ushaya leya muntu ufana under. Uyabona boshaya bebekhona la eThekwini, ebebedlala ivalo, bephotha abantu, benza yonke into, ushaya ngqo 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 ngqo. Ungqongqosho ozipha yena isikhundla, bese kuba ilo yamlungu loya ekuthiwa professor loya muntu. Bafethu, ngicela ba understand abantu. Mhlambe wake wahlakanipha, kodwa njengamanje, Nkosi yami, ugugile ugogo wabantu, usemdala. Into ayikhipha emlomeni, like usefana nomuntu like umqondo wakho usuhlehla, usuyahlehla umqondo waloya muntu. Even nenkani yakhe sekuyile nkani yokuguga. Uyabona uma uzoguga kodwa ubuyitshela ukuthi uhlakaniphile, kodwa umqondo awusafani njenga before. Mina ngiyambona ukuthi wake wahlakanipha, kodwa hayi, njengamanje khohlwa loya gogo loya, khohlwa, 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 khohlwa lo kade bem-interviewa lapha. Hayi, khohlwa, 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 khohlwa uMary, khohlwa, phelile manje, useyahlehla, seyahlehla. Okusho ukuthi noma yini esiqhamuka emlomeni wakhe sekuyinto, sekuyini, ifiso. Uyabona, sekuyifiso ukuthi awungangcono ukuthi kuba nje. So umuntu olalela lo yagogo, mina ngimthathe serious. This is why mangingathiwa la gogo waba ne-influence ukuthi kuhlakwaze i-PKTT, nangampela umuntu walalela lo yagogo loya engakwazi ukuba neskill sokubona ukuthi umuntu omdala ugugile, wangabotha ukuthi ugugile, cha, loyo muntu ngampela ngampela into yakhe i-questionable, because mangabe uminister futhi ukwazi ukubona ukuthi hayi ke, ugugile umuntu omdala manje. Yes, ubehlakaniphile, yes, une-influence, but njengamanje ugugile, ama-decisions akhe azomcosta. Khona umuntu ofethu ofuna ukwazi nawe noma utshelwa into, ukwazi ukuyi-assess ukuthi yabona ke lo manje lo muntu aka like she or he is no longer him or herself. Yebo, khona umuntu mfethu uthola ukuthi wayehlakaniphile kodwa walimala, usaphila yena kodwa umqondo uyabotha, kusewona loyo. Ufuna ukwazi ukuhlukanisa uma umuntu ugugile, ugogo manje. That is why even noma kuthiwa ubuzwa enye into eParliament, uzoziphendulela bhekele omunye abheke. Bafethu, nani ninabo ogogo abaguga bese beyitshela balayithile, uzothi uphendula ubhekele naye, ebhekelele, uthi ubhekisana yena, akudisa nje, abhekele. Umqondo wakhe awusafunction as normal. The best thing that you can do, akusafanele uthatha ama-instructions wena masuwenza iy'nqumo ngomuntu kanjalo. Show me looking power. Ngeke mina ngimzonde la gogo, vele ngiyabona into yakhe engekho. Abantu ekumele bam-assist, kufana nakhona eParliament, njengoba bem-interrogate eParliament, funa babone ukuthi umuntu omdala usegugile, ayisekho into esizoyithola la. Funa bakubone, ayisekho into esizoyithola la, ugugile. Bese kuyashiwo futhi ukuthi inoma yini. Eza nalo gogo usegugile, ngeke isakwazi ukusebenza njengofakazi. Gugile umuntu omdala manje. Gugile. Sekuyinkani mawungenalo ikhehla kini elinenkani yokubhubha mfethu, hayi akagubhi. Mayiseguga umuntu omdala inkani eqhamukayo baba. Sigugile isalukwazi. Kodwa lo ka Brown loya ke loya ushaya. Akumanga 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 lo bastard. Hey into mfethu uyikhukha iphinde confuse yena. Into emnandi ngento ekhukhiwe ayibi nabo ubufakazi. Ayibi nabo ubufakazi. Makuthiwa ubufakazi ubamba la ubambe la ubambe la ubambe la ubambe la. Shobe lokhu ngibhaka bhabha yini ngithanda ukubhubha. Inamba yami 0798130260. Ngithanda ukubhubha.